iKaizer Chiefs isikhipha istatement esishubile ngezigameko eziningi zokugasela kwababukeli enkundleni ngesikhathi ishaywa iMamelodiSundowns ngo-4-0 emidlalweni wekota final ye-Carling Knockout. Umdlalo weKaizer Chiefs obusenkundleni ebigcwele phama lapho ibhekene neSundowns. Umdlalo ophethe ngokushaywa ngamagoli amane waphinda waphazanyiswa udlame lwabalandeli. Estatementeni esishicilelwe yile club ngolwesibili ekuseni, lezi zikhondla zaseSoweto ziveza ukuthi zihlela ukuthathela izinyathelo zomthetho noma yisiphi isibukeli esitholakala sinalezo zenzo zodlame. Ukuhlaselwa kwenkundla nokujikijelwa kwezinto enkundleni akwamukelekile neze, kusho iclub estatementeni esikuwebsite yayo esemthethweni. Nakuba kwenziwe amalungiselelo aphelela lomdlalo, amathikithi awo abedayiswe wonke, kodwa sike sabona izinkinga eziqubukayo kusenesikhathi njengoba abanye abalandeli bebevele bephuze utshwala ngaphambi komdlalo nokuholela ekutheni babe nezigameko ezingafuni. Lokhu kuveza udaba olunzima emphakathini okumele imboni yebhola nemiphakathi yethu ukuthi ikhulume ngokuhlanganyela. Amakhosi nawo ahlose ukuqinisa isandla ekuziphatheni kwabalandeli futhi asesebenzise izilinganiso zokuqinisekisa ukuthi izigameko ezifana nalezi ziyagwenywa esikhathini esizayo. iKaizer Chiefs ithanda ukuxolisa kakhulu kubo bonke ababambe iqhaza bethu, abaxhasi, iPremier Soccer League, iSouth African Football Association kanye nabalandeli bethu abathembekile ngezigigaba eziphoxayo ezibonakale ngomgqibelo emidlalweni wekota final ye-Carling Knockout Cup neMamelodiSundowns. Nakuba bekuwusuku oluhle ebholeni, ngeshwa lonakaliswa ukuziphatha okubo kungenandawo emidlalweni wethu esiwuthandayo. Ukuhlaselwa kwenkundla nokujikijelwa kwezinto enkundleni akwamukelekile neze. Phezu kwamalungiselelo aphelela lomdlalo obekudayiswe amathikithi aphela, sike sabona izinkinga eziqubuke kusenesikhathi njengoba abanye abalandeli bebevele bephuza utshwala ngaphambi komdlalo nokuholela ekutheni kube nezigameko ezingafuni. Lokhu kuqamisa udaba olucindezela umphakathi okufanele imboni yebhola kanye nemiphakathi yethu iludungide ngokuhlanganyela. Sithanda ukubonga inqwaba yabalandeli abasapotha iqembu kule sizini ngokuphuma ngobuningi babo ngesikhathi semidlalo yasekhaya neyasekuhambeni. Lokhu kusekelwa kuqinisekiswe iqembu ngempela futhi kuyajabulisa kakhulu. Emidlalweni eyisikhombisa edlaliwe kule sizini, emine amathikithi akhona bedayiswa phela, eminye iheha izinkumbi zabantu. Ngale midlalo siphinde sabona ukuziphatha kahle kwangabikwa izigameko ezibucayi, kodwa-ke siphoxekile ukuthi siveze ukukhathazeka futhi sigxeke ukuziphatha okungamukelekile okuboniswe yidlanzana labalandeli bebhola ngesikhathi somdlalo wangomgqibelo. Sifuna ukuncoma ikakhulukazi iningi labasekeli abalalele ubizo lwethu futhi basheshe bafike enkundleni baziphatha ngendlela encomekayo, bekhombisa ubuqhawe beqiniso nangaphezu komphumela ongemuhle womdlalo. Kuyithemba lethu ukuthi singaqeda lokhu kuziphatha okubi, siqinisekise ukuthi izinkundla zethu zihlala ziyindawo eziphephile kubalandeli abasha nabadala. Ukuphepha kwawo wonke umuntu obambe iqhaza emidlalweni, abadlali, izikhulu nabalandeli kuyinto ehamba phambili kithi. Ngokubambisana masiphakamise ubuqotho nenjabulo yomdlalo omuhle. Imboni kanobhutshuzwayo kanye nomphakathi wonkana kumele basebenzisane ukuze kuqedwe lo mkhuba omubi osuhlasele kabi emidlalweni yethu yakamuva kule sizini. iKaizer Chiefs izibophezele ekusebenzisaneni ngokubambisana neligi njengoba ibiphethe ezokuphepha emidlalweni nezinye izinhlaka, ukuhlanganisa nezinhlaka zomthetho, ukuhlonza ukuthi abathintekayo kulezi zenzo nokuqinisekisa ukuthi babhekana nemiphumela efanele ngaphansi komthetho. iKaizer Chiefs ithathe lezi zinyathelo ezilandelayo kulandela izigameko zakamuva ezithinta ukuphazamiseka kokuziphatha kwabalandeli. Number 1, ukusebenzisana neziphathimandla. Sisebenzisana ngokugcwele nezikhungo zomthetho ukuze siqinisekise ukuthi bonke abantu abathintekile ekuhlaselweni kwenkundla kanye nokuphazamiseka ukuhlobene bayahlonzwa futhi umthetho udlala indima yawo. Number 2, ukwesekwa kwezinqumo zomthetho. Siyavuma ukuthi abalandeli abathathu baboshiwe bavele enkantolo ngomsombuluko ekuseni. Siyayiseka inqubo yezomthetho futhi siyathemba ukuthi ubulungiswa buyenziwe. Iqembu lizophinde lenze izincomo zokuthi abalandeli abaziphethe kabi bavinjelwe ukuya emidlalweni yebhola eNingizimu Afrika. Number 3, uphenyo lokuziphatha kwabalandeli. iKaizer Chiefs isebenzisana nalabo ababambe iqhaza ekuhleleni umdlalo ukuze kwenziwe uphenyo olunzulu ngezigameko zangomgqibelo kusihlwa, kugxilwe ekuhlonzeni noma yiziphi ezinye izigilamkhuba kanye nokuvimbela izigameko ezifanayo esikhathini esizayo. Number 4, ukuyeka ukuphuza ngokweqile. Sikugxeka ngokuqinile ukuphuza ngokweqile okuphawule emidlalweni. Ukuziphatha kunjalo akugcini njengokubeka engcupheni ukuphepha kwabanye, kodwa futhi kuthunaza isithunzi sabalandeli bethu abaqotho. Seluleka abalandeli ukuthi abaphuze ngokuzihlonipha. Number 5,
ukukhuthaza ukuziphatha kwabalandeli ngokuzibophezela ngenxa yemicimbi futhi njengoba sesikuvezile lokho ngaphambili komdlalo sizoqhubeka sisebenza ngezinhlelo zokuthuthukisa ukuziphatha okuhle phakathi kwabalandeli ukuhlanganisa nezinhlelo zokuqwashisa ngomthelela ukuphuza ngokweqile ukuphuzwa kotshwala ukufika kusenesikhathi enkundleni nokubaluleka kokweseka iqembu ngenhlonipho sizinikele ekuqinisekiseni indawo ephephile nejabulisayo yabo bonke abalandeli bethu futhi sizoqhubeka nokuthatha izinyathelo ezidingekayo ukuze sigcine ubuqotho bomdlalo sidlulisa ukubonga okukhulu kubona bonke abalandeli abathenga amathikisi bagcwalise eFNB Stadium ngomgqibelo odlule kanye neminye imidlalo esesiyidlalile ekhaya nasekuhambeni kulesizini intshisekelo yakho nokuzinikela eqenjini kubaluleke kakhulu futhi sibheke ngabofu ukubona emidlalweni yethu ezayo uthando nokuthula